Love language yakho yini? Izu. Yes. What up, Buffett? It's another banging episode, Buffett. Niyazi ukuthi ku-roaming podcast Buffett ushana ama-street quiz. Ngiphethe bani awuthiyaba? Phela athama uphethe uwanele. Sinatshana walezi zinto sinawana. Awusinatsha walezi zinto Buffett, niyezwa Buffett, usinatsha walezi zinto Buffett. Asazi ukuthi yena ulidenka kanjani ikhanjana lakhe Buffett. So vele sinavusi nje yami. I-street quiz uyasicava ngithi yasemzini. I-street quiz. Yeah, sure. Fere ngakunikeza nje ambalwanyana nje ama-question. Bheka khuleka yasemzini. Nginganami ngingenawo. Fere Godman lami kanje lento le. Angithi vele eSouth Africa we have what we call the 5 national animals. So Godman lami ngicela ungizele nazo ilwane vele esizibiza i-Big 5. I-Big 5 yasemzini asho manje kambani. Sure. Noma sewangathina uthi ami i-Big 5 yini hippo nje yami le. Yeah, baba. Iza ukuthi kamba. Sure. I-hippo. Sure. I-elephant. Sure. Athi amiyasicava lezi zinto le. Fere Godman lami akuna stress Godman lami. Usafuna ukuyizama le question noma ngigayeke Godman lami. Ngisafuna ukuyizama ngokuthi yini pondo likabhejane. Ubhejane showcase angiyazi ngesilungu uyangithola. Hayi no uyangithola mfethu bese kuba yini Fede? Ama-Big 5 irhano yokuqala. Yeah. Hippopotamus. Elephant. Singayidlula khona manje. Singayidlula. Fere we are going to the second question bafethu. So we wanna know Hotman lami yabo. Sithi Fere wena uyiHotman lasekhasi Hotman lami yabo. We wanna know from you Hotman lami. Yini difference between ijuba nenyoni? Manje lezi ephethe yamthola. Different nje amazi sihluke va. Yile ngezi zinama-wings ithu yamthola. Sizakwazi ukusiflyela ngithola khona manje. Makasokuthi manje la azinto ihamba khona manje. Ikhona different ya. Ikhona different. Ile ehamba manje ziyo. Fere Hotman singayidlula le question Hotman lami. Sindlule. Danko Hotman lami. So Hotman lami, can you spell for me river? River. Sure. I-V. Sure. R. Yeah. What's up bafethu niyazi ukuthi bafethu yenza nanoma kanjani bafethu la kusekhasi bafethu la semakasana shama street quiz mantami awubatshela igama lakho first nje before sifanele izinto Maya ngithola ngingenile phakathi ngithola ngikhuluma noJuice Kamshini ngithola Maya ngithola abafethu nazwela bafethu uJuice Kamshini bafethu Juice Kamshini bafethu angazi ukuthi yena ucabanga kanjani so Juice Kamshini mfethu ngicela ukubuza bafethu yini difference between ijuba nenyoni? Aziyafana ngempolisi mfethu bayangifana ngithola into eyiwani ijuba nenyoni sokuthi nje kuphela i-difference ubona ukuthi ijuba lingaka inyoni incane ngithola aziyafana ngempolisi ayikho i-difference. Akuna difference ziyazifanela yonke into nje ziyazifanela ngiyangithola Fere njalo ngicela ukubuza ngithola kune one room ependwe green yonke indawo yonke into phakathi ependwe green ama-stepisi wangaphakathi kanjani? Angaphakathi mawuthi yonke into egreen mina ukuthi nangaphakathi ku-green ama-stepisi obvious amathali inamathali ngithi manje amakhala wama-stepisi kanjani? Angithi ngiyathela phezu kwamathali angeke kuzothi ama-stepisi nje amathali. Okay Fere njayami ngiyangithola akuna stress njami ngiyakuzwa njami ngiyangithola njami so njami ngakushaya yokugcina ebonus ngakushaya ebonus njami
So njalo manje isishebo sisibizana in English. Meat mfethu. Shuma. Yangithola. Afele njalo. Yes, what up bafethu niyazi ukuthi sekasi bafethu si light music bafethu. We are going around dispuza abantu on our street quiz bafethu. Ngiphethe bani fele yipi? Sorry too. Tumi. Bafethu ngiphethe uTumi shy bafethu very shy uTumi. So uTumi ngizombuza nje ama question inyana ambalwa yabo bafethu. So uTumi besacela ukubuza ni. Ngina amafish ayi3 ku21 kusala ngakhi? Fish yatonka emanzini. Okay. Yabo. I don't fish sir. emanzini. So the second question, ngifuna ukwazi what is your love language? Love language. Yakithi yabakunayo. Atakanayo love language. Then we go to the last question. Last question yokugcina. Eyokugcina ke le question isivala ngayo eshowini. So ngicela ukubuza ne Makasana. Sure, Makasana. So Makasana ne since kuwa ne Makasana. So if you were to choose ne now amabheka ayi2. Ungakhetha between 600,000 ne half a million. 600K. 600K. Thank you bafethu, you got it covered bafethu 2 million. That's a wrap. Flow. Asiflow. So Hotman nami ngicela ukubuza ne. Baba. Mangabe nginamaqanda ay6. Yeah. Ngifraya ay2. Ngigoqoza ay2, ngidla ay2. Kusala ingakhi Hotman? Utamaqanda ay6. Ay6. Ufraya 2. Wafraya 2 sala 4. Ngidla 2. Uda 2 sala 2. Ngidla bese le enye 2 ngiyayipheka. Angeke uyipheke ngoba kusesele 1. Angathi u86 angithi. Ay6 sala 1. Sala 1. Amaqandeni ay6. Angathi lamanye wapheka kunalawo wenza wadla ngithola. Okay, fair Hotman. So Hotman mina ngifuna ukuchaza yini difference between iTuba nenyoni? Ilanga ngachaza khona baba yabo. Ngasho ukuthi different like asifani yabo reality ngithola. Ayiyo different engayo ngoba vele ngingazi kuwe wena ungangithatha kanjani yabo. Wena ungayithatha kanjani? Difference between iTuba nenyoni. So okay Hotman ubuze yokugcina. I-love language yakho yini Hotman? Izulu. Izulu.